mina ngangahlaselwa umuntu emngcwabeni. Ngimile ngu-MC, ubaba Madlala wayezoshumayela mina ngu-MC kulowo mngcwabo. Etshela abanye athi yabona le nkunzi le emile u-MC isigebengu lesiyana. Kepha ngicikeke enhlizweni. Ngathi yabo lo mama akaze umkhahlele ngizomkhahlela masiphuma la. Umoya ingcwele wangitshela wathi leli page walibhala bayalifunda abantu. Ngakhathazeki ngaba akekho umuntu ozomkhahlela. Labhalwa wuwe isigebengu phambi kwabantu. So abantu bafunda into eyabhalwa wuwe. Uma ufuna abashintsha abantu babona ipage elisha bhalelisha ipage. Kwadinga nginqume phambi kwaNkulunkulu ukuthi ngifuna ukuma kahle. Wonke umuntu oxoxa indaba yami ayixoxe nami engayifihlile isobala. Yikho ngayifaka ngisho ama podcast ukuthi angiphiki benginjalo. Kodwa ngihlangene namandla ashintsha umuntu. Ngibheke emva kokuphenduka ukuthi ikhona yini imikhuba engiyenzile. Anginayo imikhuba engilandele emva kokuphenduka. Anginayo imikhuba engilandele emva kwalokho. Gift awuvule kancane lapha na uthi nje kancane ngoba manje kashisa ngempela manje kushisa nalolu daba esiliphele. Singena kulo impela yini. Mfundisi mawuso umelana mhlawumbe noma ngizothi umelana nesiprofethi noma umelana nomuntu oprofethi like isiphi isprofetho othi cha isprofethi masiza kanje ibandla sifanele ukusamukela sifakazelwa yizwi manje ku 3 minutes izwa likho ngithi mina uthe uJesu akasazi isikhathi indoda nomuntu ayisazi isikhathi ubuzwa abapostoli wathi akasazi isikhathi nandodana ayisazi nangelosi saziwa ubaba yedwa